Lapha kule post uKhuzani uveza ubaba wakhe owayemzala ongasekho emhlabeni. Ubhalile lapha ukuthi incele elazala mina. So ngifuna nje ukuveza izinto ezenzeka emhlabeni ongazi ukuthi yini osuke uyenza, ungazi ukuthi impact yayo izoba njani. Ubaba kaKhuzani wadlula emhlabeni esesemncane kakhulu, engazi ukuthi umuntu amlethe emhlabeni uzofika abe into enkulu kanjani endaweni yangakubo, ne-impact azoyenza throughout the country. Umculo wakhe uzomfaka ey'ntweni ey'ningi, uzomhambisa ama-province, uzomhambisa amazwe a-achieve okuningi empilweni. Izolo nje ubebungaza ukuthenga inqola yomlilo e7 emva kwe-truck leli ashutha nalo, eliveza ukuthi usephinde wazama naye empilweni yakhe ukuthi a-ede kulo mkhakha lokhwana kuzokwazi ukuthi impilo ayihlangabeze ngazo zonke iy'ndlela, ingamxaka ngokuhamba kwesikhathi. So uNkulunkulu unendlela yakhe yokwenza izinto, angeke wazi, and futhi suke singazi, siphila nje ukuthi kusasa kuzokwenzakalani, eminyakeni ethize ezayo kuzokwenzakalani. Umuntu unesabelo sakhe asibekelwe uNkulunkulu ukuthi wena ngokuhamba kwesikhathi uyokwenza into kanje eyoba nkulu emhlabeni. Kumele nje sibonge nje ukuthi kwenzeka lokho, ngokuthi alethe iqhawe elizokwenza umsebenzi ongaka kumaskandi, lisijabulise, lisiculele umculo omnandi kangaka. Eseliqeda neminyaka ewu-15 nangaphezulu, liyibambile, liqhulula nje ama-album amnandi, ama-album alokhu afika ewenza. Bahluke bonke, Inja Emnyama, Inyoni Yomthakathi, yonke lo ma-album lawo amveza, ambeka ebalazweni kubantu. Ama-album anjengoSixaxa Samaxuku, uyabona nje ukuthi kwakucatshangiwe inhloko nesixhanti, etc. Wasezovala le agcine ngayo, le avele asampula, wenza kakhulu. Wacula kamnandi, and i-album le sazoqopha umlando omude kulo nyaka. Yokuthi kuphela unyaka nje impela miningi imilando yobe siqoshwe le album. So siyabonga ukuthi noma asheshe adlule emhlabeni, kodwa wakwazi ukuthi abe ingxenye ukuthi kube nomuntu onjengoKhuzani emhlabeni ozofika asiphe amanoni omculo okanje kwamaskandi, ngoba kumanje siya-recognize i-talent analo umfowethu kaMpungose. Siyabonga.